Ngiyanibingelela, ngiyanamukela kule TV yethu enkulu Abambo TV. Ngiyanibingelelwa uNjabulo yamakhizi Mpwamkhizi, umzukulu wenkosi uPhushane kaBhungane kaManjane kaNomhlanga kaSibisile, kaSidweba uSidwaba Sibithule kaNdlozela kaLanga kaNkosi kaNzala Nkomo. Uyeke lo onibingelelayo. Ngifuna ukukhuluma ngeclan yakwaNdimande abakwaNdimande, uNdimande noNzimande kuvela ngathi babe ngamaphahla, babe ngamawele. Ngokumlando wabambo akuveli la ukuthi amawele eyibulawa. Lokho esike sikuzwe ukukhuluma eclan noma ngohlanga labengubo. Ngalamaningi kakhulu ama-twins noma amawele noma amaphahla akha izizwe nje ongakazuzi ngokubulawa kwazo. Angaze ngiku-witness ukubulawa kwamawele ohlangothini lezizwe zabantu. uNdimande noNzimande babezalwa uNkosi kaNzala Nkomo olibeni lezizwe zabantu. Bazalwa uNkosi lo ozala abantuba abakwaKhumalo. Bazalwa lapho, bazalwa leyo Nkosi, uNkosi eyazala uLanga uDumo, labakaLanga, lamaswazi, labakwaMkhize, baphuma kuLanga kaNkosi. Laba-ke baphuma uNkosi-ke lamawele amabili, uNdimande noNzimande. Ngizogxila laba kaNdimande esihlokweni sanamhlanje, leyo clan yakaNdimande. uNdimande ezala uHlongwa, engathi oyindlunkulu kaNdimande. Bese kuba khona uMthombeni naye futhi eyinkosana. Waphela abantu babe ney'thembu emakhosana, inkosikazi khipha inkosana yayo. uMthombeni eyinkosana futhi naye kuyo. Singazi-ke ngokwezindlu ukuthi zazimi kanjani, kodwa noMthombeni ukhona eyinkosana naye. uMthombeni uzala indlu yakoGcwensa. uMthombeni uzala indlu yakoGcwensa, umvuzi uzala uGcwensa. Izinto ey'nomzilwini, izindlu ey'noduma, Dumisa, Mseleku, Maphumulo. Izindlu ezakade hamba neclan yabaHlongwa, kuyiclan eyodwa abakaNdimande bonke. Asibazi ukuthi abasebukhosaneni-ke yibaphi, kodwa kwakuyiclan eyodwa nje le eyazi yafika endaweni ekuthiwa kwaMaphumulo. Yafike yaphumula-ke lapho endaweni ebizwa ngokuthi kaMaphumulo ukuze kube namhlanje. Bathe mabe abaHlongwa bedlula, yasala yona yathi hayi sisaphumulile. Yikho-ke bona bathola isibongo sakubo uMaphumulo, baqhubeka basala baphumula noma sekudlulwa, basala baba uMaphumulo. Kusho ukuthi endlini le kaMthombeni khona laba nabo kuthiwa kwamawele futhi uGcwensa noMzulwini. Ukhona futhi uDuma noDumisa, ngathi nabo kwamawele futhi babiye kulendlu. Omunye uzala laba bendlu yakaGcwensa, omunye uzala laba bendlu yasemaSelekweni akomseleku, uDumisa le yalaba kaGcwensa. Mhlawumbe uDumisa yena uzala umvuzi, angikwazi ukubalamanisa, kodwa-ke bazalana kanjalo. Bese kuthi kulenye indlu nakwakose yakwabo, le yasemaHlongwa, yabakaHlongwa, kuyona khona abakaKhawula, khona abakwaShozi, khona abakwaLanga. Izindlu nje zihlukene, kodwa ubuke ngazi ukuthi indlu yakwaShozi yaduma kakhulu,
yona ukuthole abantu abangikuleli uhlangothi olungala abazalwa kule ndlu yakoMthombeni, mhlawumbe uthole ubaba kaMzulwini nabo, kodwa futhi uthole ukuthi mhlawumbe babiza ushuzi. Uthole futhi abanye mhlawumbe lapha kuyabakahlonga abawokhawula ngoba laba kakhawula bazala uGabisa bona. Uthole kodwa futhi nabo futhi khona abayibiza ngoshozi, shozi Gabisa. Kushuthi ushozi wavelela kakhulu endlini yabahlongo, kodwa ushozi usendlini yakahlongo. Bese kuba khona le ndlu-ke le ngapha, indlu yakaMthombeni le noMzulwini, noMseleku, Dumisa kanjalo. Loyo kumlando omfushane othinta isibongo noma uliwo noma ikleni yakwaNdimande. Siyabonga. Sophinde ngelinye ilanga sithinte ikleni yakwaNzimande.